of Jesus, shall I pray, Holy Spirit. Kuvulwe ngomkhuleko ngaphambi kokuthi undunankulu akhulumisane nemndeni. Imndeni yabashone kule ngozi ehlasimulisa umzimba ibiyohlonza izidumbu namhlanje esibhedlela iPietersburg ePolokwane. Abashonile kule ngozi kubalwa kubo nengane eneminyaka eyisikhombisa. One of the get injured is my brother, exactly the taxi driver. Yena uba a driver batho bale ba tswa kerekeni go Sibayeni. Kana ko accident yi diragala ba buela gae a Magoro ke mo ba kopanele bothata bo bona. Owengamele ezokuthutha eLimpopo uthi kuphele ngisho naso zwaneni uma ebona izithombe zale ngozi. Before I can even confirm the numbers, I was shattered, and I'm still shattered. Mara xina ta kusula ku ikombela ntirhisano swo sungula namuntlha ku ta va na swo tala leswi mi nga ta va mi karhi mi vutisiwa swona mi komberiwa swona mi nga heli timbilu tirhani ku za ku fika amakumu. Undunankulu wesifundazwe ubonge amaphoyisa kanye nabosizo oluphuthumayo ngokufika ngokusheshsha endaweni yesigameko. Kubhlungu kakhulu nakimi, yingakho ngibonga ukuthi nihlehlise izinhlelo zenu namhlanje ukuze sikwazi ukuba nani. Imbangela yalengozi ayikacaci kodwa amaphoyisa asaphenya.